nabazali ngoba kunezinsolo ezithi kunothisha nje bebonke bawu4 abenza lento esikoleni esisodwa kodwa ke elinye yaqala ngo2017 lo thisha akasekho khona esikoleni but masibuza ke department no principal uyaqinisekisa ukuthi ikhonde yabikwa and yena umsebenzi wakhe wabikela i-department wabikela umhloli ngaleso sikhathi kwakusewundlovu naye kuthiwe engathi usathatha umhlala phansi akasekho laba abanye ke abakhona njengamanje sothi bathathu bona ke engazuthi ke sebesuspendiwe khona esikoleni sizilithemba ukwenza lolu daba babese besuspendwa ngosuku olandelayo kodwa ngiyafisa sithole nondaba siyaqonda ukuthi vele ubudlelwano phakathi kwabafundi nothisha akuvumelekile ikakhulukazi bezothando so kuvela okusempeleni kwaba nento ukuthela kuvela ukuthi kwabe ngokusho kaMnumzane Mahlambi kwabe sekuba nokuthinteka ngamanye amazwi kokushawa kaThisha Nhloko namshawa Thisha Nhloko iqiniso lithi umphakathi wawudine uganunu wabo ngoba uthi into lesijwayelekile ukwenzeka and uThisha Nhloko babemsola njengomuntu engathi akawenzi kahle umsebenzi kodwa akekho umuntu owashawa imoya iphezulu emphakathini edisazama ukukhuza ngoba asikholelwe entweni ukuthi kuphile sibambele umthetho ngezandla ngakho ke sakwazi ukukhuza namaphoyisa akwazi ukulekelela kakhulu sikwazi ukukhuza nawo ngoba inhloso thina ngothi sifuna ukuzwa i-department ukuthi ithini ngalolu daba endizokwenzani and enye into esasisho thina sifuna isifisa namandla ukuthi yenzeke ukuthi labo thisha maseqediwe uphenyo yonke into ayidatshule idifiketi zabo ngoba abalungele ukuthi belokhuze befundise izingane bephathi kwezingane ngoba kuyavela ukuthi omunye uthisha wayenza lento wayefundisa eMaritzburg eSweetwater wayenza lento kodwa watransfer futhi Android wafike wenza into efanayo njengoba sekulesa sikole lesi okusho ukuthi ayikho into enye ngalokho iyenziwa ngaphandle ukuthi akudatshule isitifiketi sakhe mase kuyovulwa icala and mase yaboshwa ebolele ejele ngoba ufana nokuthi uyisilwane asikwazi ukuthi izingane zingathi sithi ziphephile mase esikoleni kanti nje zigadwe isilwane ibhubesi. Okay. No, kezokala mfoka nondaba sibambe lapha mfowethu. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Sabonga kakhulu, sabo. Alright, yena ke lo mlungisi Zondi cacisa ke ngasisimo nanokuqinisekisa ukuthi bayile